Iningi lethu likhule licabanga ukuthi ukudlala kumayelana nokuzijabulisa nje kuphela. Eqinisweni, njengabantu abadala sivame ukucabanga ukuthi ukudlala kuyinto yokuchitha isizungu. Njengokuthi uma izingane zidlala umdlalo ofana nebhola lezinyawo noma zidlala amavidiyo zisuke zidlala nje ngoba zichitha isikhathi. Kodwa-ke, ukudlala kuwumsebenzi wobungane. Ukudlala kusiza izingane ukuthi zithuthukise amakhono abalulekile engqondo, awomzimba nawomhlalisano. Izingane ziyakuthanda ukudlala. Ukudlala kusiza izingane ukuthi zithuthukise amakhono abalulekile okukhula ngokomqondo, ngokomzimba kanye nokuhlalisana kahle nabanye abantu ngenkathi zizijabulisa. Ake sihlole ukuthi ungakweseka kanjani ukukhula kwengane yakho ngokugqugquzela ukudlala. Ukudlala kusheshe kuqale kunalokhu esikucabangayo thina. Kungase kungabonakali njengokudlala, kodwa izinsana zibuka indawo ezizungezile kanti lokhu kubizwa ngokuthi ukuzidlalela kwengane ngayodwana. Ukuzidlalela kwengane ngayodwana kulungiselela ukukhula kwengane esikhathini esizayo. Ungasikhuthaza lesi sigaba ngokukhuluma nengane, uyibonise izithombe noma izinto ezimbalabala futhi uyiculele. Luthando, ubonani? Uyayibona le yanja laphaya? Ithinte uzwe ukuthi intofontofo kangakanani. Isengumdlwane, yinhle kakhulu. Asizihambele sibone okunye. Nasi isihlahla Luthando, sisinika umthunzi elangeni elishisayo. Futhi bheka, kukhona inyoni esihlahleni. Uyezwa ukuthi inyoni icula kanjani? Ngesikhathi izingane zikhula, ungase uzibhekisise lapho zidlala ngokuzimela. Lokhu kungabandakanya amathoyizi noma izinto futhi ngokuvamile kubandakanya ingane ikhuluma noma ibhidilisha amagama yodwa. Ukudlala ngokuzimela kusiza izingane zifunde amakhono amasha okuxhumana futhi kulungiselele izingane ukuthi zikwazi ukudlala nezinye. Abazali nabanakekeli bangakhuthaza ukudlala ngokunikeza ingane izinto zokudlala namathoyizi ezizokwazi ukuzisebenzisa ngezindlela ezahlukene. Kumele baqikelele ukuthi bakhuthaze, bancome futhi bafundise izingane ukudlalisana kahle nozakwabo. Hey Ubongani, ubanga umsindo. Ngiyakuzwa ushaya ibhodwe ngesipunu. Ubaba uthi umsindo. Beka izingalo zakho, uphakamise isipunu phezulu emoyeni. Nami ngiyakwazi ukuphakamisa izingalo zami emoyeni. Ngiyakubona ukuthi ufaka izitsha ebhodweni. Ungazifaka zonke kulelo bhodwe. Izingane nazo zingazibandakanya ekudlaleni ngokubukela nje kudlalwa. Lokhu kubizwa ngokuthi ukudlala ngokubukela. Izikole, izinkundla zokudlala, izinkulisa kanye nezinye izindawo lapho izingane zihlangana khona zikulungele kakhulu ukugqugquzela ukudlala. Bheka izingane Bongani, badlala ngebhola elibovu. Uyababona bedlala? Yebo gogo. Bheka umfana akazange libambe ibhola. Uyagoba uzalifinyelele kulo. Yebo kunjalo, umfana uhlakaniphile. Izingane zingazidlalela futhi enye nenye kanye kodwa zidlala ngokwehlukana. Lokhu kungase kubonakale kungajwayelekile, kodwa izingane ziyalwenza lolu hlobo lokudlala olubizwa ngokuthi ukudlala ngabodwana kanye. Luvamile ezinganeni ezineminyaka 2 kuya kwe-3, kanti lubonisa ukuthi izingane sezicishe zikulungele ukuxhumana nezinye. Ngesikhathi sokudlala ngazodwana
Kanye kanye, izingane zingadlala ngamathoyizi afanayo noma zilingiselane, kodwa ngeke kube khona ukuxhumana okuqondile kuzo. Ngesikhathi izingane zikhula, zingase zibe nentshisekelo enkulu ezenzweni ezenziwa abanye, nokuziholela esigabeni esilandelayo sokudlala. Ngesikhathi izingane zikhula, zizoqala ukudlala nezinye izingane, futhi ngokuvamile kwenzeka lapho ziphakathi kweminyaka 4 kuya kweyisi-5 ubudala. Ukudlala ngokubambisana yilapho izingane zisebenzela umgomo ofanayo, njengokwakha inqaba noma ukudlala nazo izindlu. Lolu hlobo lokudlala lubalulekile ukuze lukhule ukuhlalisana nabanye kanye nokuzwelana, kanti abazali nabanakekeli bangabanika imibono yemidlalo edinga ukubambisana ukuze kukhuthazwe lolu hlobo lokudlala. Gogo, ngakusiza utshala ingadi. Yebo Liyana. Thulani mfana wami, nawe uyafuna ukungisiza? Kulungile. Thulani, bamba induku. Yenza imbobo encane efana nalena emhlabathini ngapha nangapha. Bese uthatha imbewu kuleli phakethe leli, bese uyiphonsa emgodini. Ngemuva kwalokho ukumboza kwakho kanje. Yebo gogo. Kulungile Thulani, yenza umgodi ngesikhala sakho. Umsebenzi omuhle mfana wami. Manje faka imbewu emgodini. Wenze kahle. Manje sekuyithuba lakho-ke Liyana. Yebo, lokho kulungile Liyana. Nonke nenze kahle kakhulu. Manje ake siqhubeke, sisanembewu eningi okumele siyitshale. Nakuba sesikwethulele ezinye izigaba zokudlala, amagama awabalulekile. Khumbula ukuthi ngesinye isikhathi ukudlala kwezingane akubukeki njengokudlala okwangempela kuthina. Kodwa izenzo ezifana nokubuka, ukulungisa, ukuthinta, konke kuyingxenye yokudlala okusiza ekuthuthukiseni umqondo wezingane. Okokugcina, qaphela ukuthi amathoyizi amahle nabizayo awadingeki. Abalingiswa emidlalweni yopopayi yanamuhla basebenzisa izinto ezijwayelekile, kanti nawe ungenza okufanayo. Elokuphetha, isikhathi sokudlala yisikhathi sengqondo, futhi wena ungaseseka lesi senzo esibalulekile futhi ukuthokozele ngenkathi ukwenza.